unami haningibeke Isekupheli ishumile minyaka ngishaya mayethi ngishaye ingo unami haningibeke ngisephelile ishumile minyaka ngishaya mayethi ngishaye ingo mayethi uyanibiza baba wenu ishumile minyaka thina sishaya mayethi sishaye ingo Fabela kunjani? Hayi mfowethu saze sifikile yaphela imisebenzi kwamanye amadoda. Yaphela imisebenzi mfowethu sigena ngalo eGabu lapha ePhongolo mfowethu kaJene. Fokaduma mfowethu sesingenile mfowethu sebezwile nababukele emakhaya ukuthi hayi njengamanje sesiphosekile Red Dog Entertainment. Awubabingele lababukeli mfowethu ubanxenxe njalo nokuthi besubscribe ngane yakwethu. Uphinde ubonge mfowethu ngoba siyabona ushintsho. Siyakhuleka ninozulu omnyama. Siyakhuleka nino benkosi Mswati. La mnyama nalabalithuli. Libeka isopla sigulisa one day. Uma jike duzana njenge basikiri silapha esiqongweni la sikhona Secret Dog Entertainment la sihleli khona sihlaziya uMaskandi ngolimi lethu. Babukele emakhaya siyancinca kakhulu ukuthi ni subscribe futhi nisilandele kakhulu lapha ekwezokuxhumana sithola khona ku Facebook na ku YouTube. Siyabonga kakhulu futhi kubantu asibona abakhomenta futhi sibona besilandela ngalendlela since sibuyile kulolu lethu lapho sithi khona Sihlaziya uMaskandi ngolimi lethu. Mfoka biyela sibaphathele nabantu namhlanje. Akukho sibaphathele indaba enkulu mfowethu Isidika sento sifuna wena uhlaziye ngesingawe noma ngesingathi la ekhaya mfowethu ukuthi awusithatha usibeke mfowethu umdlalo kanjoko nomdumazi uthini ngekusasa lalo yamdlalo ubona usenalo nilele yasasasa mhlambe Mfoka biyela ngoba thina ekhaya siyahlaziya siyayithatha inkulumo nje nangeso lethu lokubuka ukuthi izinto zenzeka kanjani okunye sibuka into esazokwenzeka mhlambe uma ngabe sibona ukuthi ikhona into esiyibona ukuthi la kulento eyenzakalayo njengamanje emculweni ikhona mhlambe okungahle kusithathe kusibeke khona odabeni lukaMdumazi neHobosha Mfoka biyela bake benza umdlalo lento sithi ngokungcofana la koMaskandi sike sabona ukuthi bekunento ethi ibe ukungcofana phakathi kwaNjoko nomfoka Mdumazi kodwa ke mfoka biyela into yabo ayizange yake yazama ngathi iba nawo umsoco uyayibona kodwa futhi iyahamba yangathi manje yalimazeka uyabona nje ngesikhathi lesi uNjoko esethi baba kamelo wangenza yayikhona into lapha yawa ukuthi mfoka biyela mawubhekile ukuthi hayi man ilabantu laba ikhona le yanto ebeza nayo uyayibona esathi amadlebe mfoka Njoko yayikhona into othi cha umdlalo wabo uzohamba ube nayo into ethi ayibe sezingeni kodwa ke futhi kuthi emakhamba isikhathi ngabona sengathi mfoka biyela angazi nomhlambi ngoba ukuthi uMdumazi ngokuphuma kwakhe lapha eTax Studio atholakala sahamba kwezinye indawo mhlambe kwaba yiyona into mhlambe yahamba yakhipha umsoco kulomdlalo wabo ngoba mawubheka naye uMdumazi izinga lakhe noma lalingehlile kodwa kwakulokho kunezikhalo ezithi kubalandeli istudio ethi ungena ngala bathi istudio ngoba nayo lento leyo ihamba ilimaza izinga lomculo so kodwa okwamanje uma ngiyibhekile mfoka biyela ngibona bathathe babuye bayibeka ebalazweni lokuthi bayibonisa abalandeli yabona ukuthi no thina siyadlala yabo lento ethi vele siyenza ngokudlala ngoba vele siyazi ukuthi yonke into ingamanqoko kodwa futhi bona bayithathe bayibeka ukuthi nakubalandeli ukuthi no lento ethi nisiyenza ngomdla ya obvious ukuyibe ukuthi iwumdlalo uma injalo uma ngabe kunabantu abafuna kuma ohlangothini lukaMdumazi nabantu abafuna kuma ohlangothini lukaNjoko ihamba umsoco ungabi khona ngoba nabo bayabona njalo abadlala ngathi ayikho into etheni ebenza singathi mhlambe sinemahlangothini lomunye ngoba lento ba iyumdlalo la kubona uyabona ngoba sibone njengamanje iHobosha ngabe kade liqabeze ngo100k lapha ya khupha nezakho siyambona ulokuzana amanqoko aqhamuka koMdumazi asiyabona amanqoko futhi aqhamuka nakilo iHobosha kune video nje engiyibona kulamalanga lawa bekade
bekade bakhona boyithuka le video leyo bekhuluma nje benza amanqoko futhi eveza ihobosha ukuthi hayi ngoba usibona nje Smirnoff emva kwami la yimina ngithengile lapha yibo bhuti lapha yimina umphatha imali ngobona nje egcole Smirnoff la phansi yimina enginemali engisithengile naye eveza amagama akhe umfoka kaMdumazi kodwa uyayibona ukuthi uma ngabe uzothola ukuthi abacule esithi mhlambe bayanceka bobabili phinde bathole futhi baku video eyodwa beinterviewana behleka benjani lento ihamba ingabi nawo umsoko kodwa asithi abacule abalwe mfowabiyela abantu bangasizwa kabi asithi abacule abalwe kodwa ke siyasithanda ukuthi futhi uma ngabe into yabo benawo ukuncweka yabona ibe nayo le attention yana yokuthi abantu baze bethi hey yabona ubani uma ezokhipha ingabe uzothini kuzibane yabona ngoba ikhona le attention yana mhlawumbe kunamagama aziswana esiswazwile noma kunezinto igameko ezithize ezenzakele phakathi nonyaka bekungakafiki la bezokhipha khona so sesiyazi ukuthi mhla ekhipha silindele ukuthi uzokusho into ethize unjogo ayisho uMdumazi ikhona azoyisho uMdumazi ayisho kunjogo ngoba kunezinto ezithize ezenzakele mhlambe ekade zithi azibe ziphoxe unjogo noma ziphoxe uMdumazi kodwa mazi zingekho izinto ezinjalo noma bengakhipha ayikho into esilindele ngabo 10 mfokabiyela. Okay mfowethu hayi siyakuzwa ukuhlaziya kwethu njalo nathi asinquma sisho ukuthi kunjalo embukeli lapho ngasekhaya okwakho nje ukuthi wena uqhubeke usubscribe mfowethu manje uthini ngobudlelwane bukanjogo noKhuzani nobudlelwane futhi buka Smirnoff nomthandeni igcokamelisha awusigoqele ndawonye nje mfowethu ukuthi ngempela injani lento manje mfokabiyela angeke sikunanaza futhi angeke mhlambe sikushaya indiva ubudlelwane bukanjogo nomfoka Mpongose ngicabanga ukuthi akusinto yamanje uma usingabheka kahle abantu abasuka enkandla bonke ngithi futhi uyabona ukuthi bukhona ubudlelwane obukhona ekukhuleni phakathi kwabo akusinto esingafika manje thina mhlambe siyibeka amabala sithi hey yini ngathi unjogo echema noKhuzani noma uKhuzani ngani echema noNjogo yabona into le abantu abakhule ndawonye ngeke bese masifika manje thina la emculweni sesifuna ukubehlukanisa sesifuna ukuthi ngoba na uKhuzani esedumile noNjogo edumile naye abayimele ubudlelwane abanabo bekhula bengabenzi yabona ngabe asilenzi iqiniso masingenza njalo kodwa ke futhi uma ngabe sibheka njengamanje ngoba siyazi ukuthi uKhuzani uyimbanga kaMthandeni ngithi uma ukhumbula kahle kahle phambilini uma sikhuluma ngoSmirnoff ubekade umuntu osondlele noKhuzani bengenankinga noKhuzani engathi nje ukuthi uSmirnoff angikhumbula abe umuntu oba nenkinga khona nabanye abaculi yabona ngoba uyakhumbula kwaba nevideo abake bayenza phambilini belingisa ngenkathi nje leyanto kaSmirnoff yokutrenda ukuthi bekalingisa abaculi elingisa abantu abathize yabona base belingisa lapha yana umkhulu uprofessor ekhona uKhuzani la bebonke nje begqilaza abantu la belingisela umkhulu lapha ya uprofessor sasibona kunobudlelwane kodwa ke futhi noma team akhamba isikhathi angazi noma mhlambe into ehambe yashintsha phakathi kwabo ukuthi sibone umfolo uSmirnoff esemningi ngala kuMthandeni yini uyabona ngoba kulesikhathi manje lambona khona ukuthi usemningi ngala kuMthandeni siyambona kuma featuring usekhona ufeature uMthandeni siyambona nje besebenza bonke esiningi lokho angazi ukuthi ngoba khamba ngoba lesikhathi sabona sengathi sekhona manje ukushintshana kwamagama enkundleni zokuxhumana phakathi koKhuzani noSmirnoff lokho angazi ngoba kudala ukuthi ngoba nakho usethe shenqa ngala kuMthandeni yini ulo uSmirnoff ngoba na uKhuzani ukhalo ukuthi kunento ezithize azikhulumela lapha yana ngenkathi kuMthandeni ebongaza ingoma yakhe lapha ethi yona enqamonyaka lapha ya emdletsheni kubiza abaculi bathize wafika wayiveza le yanto ngoba kwakunesigameko esithize lapha mfokabiyela la uKhuzani kwakunamakane ajijelwa estage bemjikjela khona abalandeli abathize ngoba bekhala ngathi kube khona ukwenzelela ngengoma enqulunyaka wase ke uSmirnoff mefika lapha emcimbini kaMthandeni wase ekhuluma lento leyo uthi bafethu yekani ukujijela makane yabona kubaculi yebo ngicabanga mhlambe azange kuhlele kahle kuKhuzani lo ukuthi mhlambe bekungenankinga uma ibona lento le ishiwo imbangi yakhe uKhuzani mangibhekele mfokabiyela kodwa mase eqhama ngume umculi naye esayisho lento isibonakala sengathi mhlambe uthatha iside ke manje uSmirnoff
kodwa ke futhi esifuna ukusho la ngokunjengamanje ngoba laba bobabili bazimbangi ezaziwako uMthandeni noKhuzani siyabona manje ukuthi umfo kanjoko uthe ne vele kuKhuzani ngokujwayelekile naku Smirnoff naye sothe ne ngala kuMthandeni ngokujwayelekile singabona yini ukuthi kuqhamuke ini umdlalo omusha oqhamuka ngaphakathi kwaNjoko nobani noSmirnoff bese iphela le kaMdumazi noNjoko mhlambe qhamuka umdlalo omusha sekuba seSmirnoff manje noNjoko into esifuna ukuyibheka siyibuza yona ekhaya singababukeli mhlambe nabathandi bomculo kaMaskandi ukuthi singabona yini umdlalo omusha ongahle oqhamuke phakathi kaNjoko nobani noSmirnoff ababukeli emakhaya basizwe kahle mfaka biyela abaxabele abantu ayikho into esiyibone mhlambe e10 esikhathi mhlambe abasezwani cha kodwa sibheka lobudlelwane babo ngendlela bukhona ukuthi manje ngoba ehleli ngala kuKhuzani uNjoko ehleli ngala kuMthandeni uSmirnoff ngenzeka yini sibone futhi kuba nani nomdlalo omusha oqhamuka ngalabantu laba bobabili na hayi siyakuzwa mfowethu hayi uyibeke kahle kakhulu impela hayi asisho ukuthi siyayiqhatha sesisho nje asiyisuse impela asisho ukuthi siyayisusa ukuthi hayi ingasuka nemfowethu nali iciko uDJ Tira nalo lisematheni kulezi insuku umalume wengane ngathi ingane ziyakhanga ukuthi umalume uyalumana manje mfowethu awuyihlaziye le nto uyibona kanjani wena ngesingawe ingane iyakhala ngokuthi umalume akayikhumbuze phela ukuthi kwagcina kwenzakaleni ngoba yavuka isivuka emashidini akhe kodwa ke ikhala ngokuthi ayazi kwagcina kwenzakaleni mfaka biyela uyazi ukuthi asikusho mfaka biyela ukuthi emakhaya udaba olufana lolo akufanele silehle lesilehle nje uyabona ngoba lihamba libe yabona mangabe umuntu ezothi indoda sengivuke ingubeni zakho umuntu esifazana la sikhona South Africa la sikhona thina mfaka biyela siyazi ukuthi awukwazi nje nakuwe nje umuntu esifazana wakhipha igama wathi indoda seyithe yathi ngolunye udaba lolo yabona so nathi akufuneki ukuthi nasi mangabe sizokhuluma udaba lolo mfaka bese singakubheki ngoba ufuna sikubheke ukuthi ngabe likhona iqiniso kulento yini uma likhona futhi singachama ukuthi sesichama mhlawumbe sesigxeka owesifazane mhlawumbe ngoba nakho sazi umalume kakhulu umalume umuntu uyazi umalume bese sithi cha akenzanga kahle kanti mhlawumbe kuneqiniso kulento yabona singabe sikhanda sisenkingeni kodwa ke futhi mfaka biyela uma soyithatha nje emoyeni yonke lento ngokungachemi cha angithi mfaka biyela ike ixoxo ngezithombe kwesinsikhathi indaba uyayibona zikhona izithombe siyayibona zabo bobabili omalume into engimangaza mfaka biyela yazi ensukwini ezintathu endlule ngibone epage njalo sisi eposte umalume ebhalena futhi ethi umalume yalumana yabona futhi sasanto engamancongo yayibona lento leyo emva kwale interview yakhe ayeza Khosini usisi yabo ngiyibona epage lakhe epost into ezinjalo abantu babuya ba comment abathi kanti kwenzakalani yabona kodwa ke futhi mfaka biyela asikubeke ukuthi asiyithanda into njengalezi ezivelako la abaculi kuzovela inkulumo la kungathi sebahlumeza khona abesifazane yabona noma kutholakala abantu besifazane abasuke besebenza nabaculi besilisa bese sithola ukuthi abantu besifazane baqhamuka la sebavela khona ngathi abajabule noma sekukhona ukungaphatheki kahle la ekusebenzeni kwabo nabantu besilisa siyafisa kakhulu ngathi bekungaba khona ukusebenza ngokweqiniso kungasetshenzwa estudio noma mhlambe makudenzwa kugcine ukusebenza kwakhona kungapheleli ku-performance yasemcimbini noma estudio kundlulele bese ngafisa ukuthi kufike lapho mfaka biyela kodwa akube nje ukusebenza lokho okuhlangene ngako komculo lokuthina esikwaziyo uyakubona bese ke ukuthi odabeni kwamalume ngoba ngicabanga mhlambe ikhosini linawo amandla ukuthi nenkathi usisi ezile ezole udaba lakhe belingakwenza ukuthi liphinde libize umalume ngofoni futhi nomalume naye abe khona yabona kodwa mangabe mhlambe bambiza umalume wathi cha angikwazi ukukhomenta ngokukhumbula ukuthi otira nabo ngenxa yenkampani abanayo namagalelo abo ngicabanga ukuthi manje before benza izinto kunamaloya akhona aba advisor nabantu abangama life advisors abantu no ungacomment kwamanje yabona
ngiyacaba ukuthi mhlambe bamthinta wacha okwamanje akathanda ukukhomenta kungenza ukuthi into enjalo yaba khona ngoba namhla ngibone kuphume ilecture namhlanje engicaba ukuthi mhlambe ibuya kuma lawyer akhe uTira ethi kusisi aka withdraw statement sakhe lesi asilokuzanile as withdraw from kusuka la asibhale khona enkundleni zokuxhumana aphinde futhi acela i-interview okhosini aphinda khona ayo withdraw statement sakhe kanjani asikhulume okhosini also into ke ngambe mina bengibona ngathi lento isiyaphela mhlambe ngathi yehla kodwa uma ngabe abamalo yakatira azokhipha into mhlambe istatement esinjalo ngicela mhlambe bahlale phansi babona ukuthi alikho iqiniso kulento ngoba awukwazi ukuthi umuntu azokusola ngezinto ezikanje ebese nawe ubona ukuthi hey mhlambe bese ubuya nawe ukhipha amagama uthi nawe ngoba ukumsabisa intombazana lokho mawuzothi indoda khipha lento osoyibhalile yabona futhi ma ukhona okuthembile kanti nawe sisinayo ukuthi ngavuka kanjani mina engubeni zakho mfowatira kodwa ke nawe uTira naye ubonakala engathi kuyamangaza ucala wathi hayi awuze sibonane emehlweni ubuso nobuso sixoxe ngalento usisi wathi ngifuna ukwazi ukuthi ngavuka kanjani engubeni zakho ungazi nokuthi ngifike kanjani kwenzakaleni yabona uTira wa isister uthi hayi cha ndoda akuvele sibonane kodwa mangabe ubona uTira uqala wathi ufuna malini yabo uma sathi ufuna malini sibona sengathi mhlambe ufuna ukumvala umlomo uza inkulumo lesathi ufuna malini usisima sathi cha ndoda ngifuna ukwazi ukuthi ngifike kanjani engubeni zakho ngoba ngiyakhumbula ngavuka engubeni zakho kodwa ngazi ukuthi ngase ngifike kanjani khona and okwenzeka lapha angikukhumbuli wasathi malume cha akuvele sibona na ubuso nobuso uyabona ke manje masathi akayovele sibona nobuso nobuso siyathi statement manje sekungathi lento uyayimangala uTira akayazi ukuthi hey wasokhuluma into ezikanje ukhuluma ngalo muntu akuvele sikhuluma ini ubuso nobuso indaba leyo hayi siyabuzwa mfowethu uhlaziyile ngesingawe nomunye naye usezoyibheka ngesingaye nanokulalela nanokubona kwakhe ku-social media kodwa ke mfowethu usuzovalelisa nje ungathini isiyalo sakho mfowethu ophuzeni oludaka kubantu besifazane mfowethu siyabona ngathi bangene bathi shi kakhulu kuloko nabo laba bangama celebrate ungathini nje mfowethu ukubayala kuze nomunye ohlelo mhlambe ezinye izimo ukuthi engagcine eseyibuza kusasa ukuthi ufike kanjani emashidini omunye umuntu ungathini isiyalo sakho ukusedlulisa kubo nje straight mfowethu ngoba siyabathanda sifuna behlukumezeke mfakabiyela uphuzo oludakayo mfethu ngicabanga ukuthi mhlambe isihlaba esingene sajula kwelakithi kakhulu lungangena nje kubantu besifazane lungene nasentsheni yakithi yonke uyabona lokho okwenza ukuthi vele abantu abaningi especially abantu besifazane ngoba bayizisulu zokuhlukunyezwa isikhathi esiningi abantu abanye phela khumbula besifazane abanye bayaya nje bawophuza kodwa enganayo imali yokuphuza kodwa ngoba uyazi ukuthi abantu besilisa banakho ukuthi bethande ukuhlala abantu besifazane nalabo bezijabulisa khona azuthi ngizofika ngigcine ngikwazi ukuphuza bazongiphuzisa abantu kodwa kona lokho futhi ukubanjelwa ngamanye amadoda abanye bese bafuna ukuthi ukhokhe and uzokhokha kanjani ungenayo imali yokuthenga yabona bese kugcine sekungathi usukhokha ngezinye indlela ila sithola khona abantu besifazane bebayizisulu zokuhlukunyezwa kodwa ke futhi bengathi mfokabiyela abantu besifazane abake bakubheke lokuthi mangabe bezijabulisa umuntu ake nje iphokothe lakhe liqine kahle la awusijabulisa khona ahambe nabesifazana abanye beyosijabulisa ungasuka endaweni yokusijabulisa ungenayo imali yokusijabulisa ngoba uzofike bese ufuna ukuyama kubantu abathize noma kuyigwili ezithize ezinemali lapha endaweni yokusijabulisa kanti labantu labo inhloso yabo vele akukhona ukuthi bekuphuzise kodwa inhloso yabo ukuthi wena uphuze udakwe bese benza okunjani okungekuhle ngale yabona mhlambe maseniqeda ukuphuza bese kuba nezinto zokuthi uzovuka emashidini ungasakhumbuli nokuthi ufike njani uzovuka endlini enkulu isithabatha wasayidla ungathi ngifike njani ngicina ngiphuza endaweni ethize kwaMax seyiphuzela manje sengifike njani kulomuzi yabona kodwa la futhi nawe uzokhumbula ukuthi lo muntu bemphuzisa because abanye bayathula nodaba omkhulu umuntu ehlukunyezwe esikhathi esendlule ngoba mhlambe uthi wayekade bephuza bonke akasazi ukuthi kwenzakalani athule nodaba kanjalo awuliveze khamba isikhathi kathi udaba eliveza alinawo umsoco mfakabele banjalo akunjalo hayi asisho umbukeli lapho ngasekhaya ukuthi khona ophuze wayesevuka emashidini omuntu sesisho nje sedlulisa nje isiyalo nathi sesivala uhlelo ukuthi hayi nawe ngapha ekhaya ujabule uyibheke bafowethu umhlaba esiphila kuwo
awumuhle kahle kulezi insuku. Valelisa ke mfowethu sivala uhlelo mfowethu. Babukela emakhaya sisekhona lapha asinekhona esiqhweni sentaba Red Dog Entertainment la sitholakala khona. Siyanqanqa futhi bafethu emanyuvesi siyazi ukuthi nesupporta kakhulu nasemakhaya nawo bonke abantu nje bathenga idatha baba kumsebenzi yethu siyawathola ama comment abantu abaye besimisa emgaqweni nasama khona bafethu siyayithanda into niyenzayo nathi bafethu siyanthanda kakhulu futhi siyathanda ukuthi nesupporte ngaso sonke isikhathi.